Sanibonani, igama lami nguAsanda. In today's video, I'm going to focus on dreams, but soqhubeka kuma-symbolic dreams. Okuyisihloko esiqhubeka kule video engangigcine kuyona, where I was talking about how to interpret your own dreams. Namhlanje ngizokhuluma ngama-symbolic dreams, ngama-symbolic dreams, ukuthi if ever ubona iy'lwane ey'njengama-reptiles, zona ephuphweni lakho zisuke y'mele ukuthini. So qala ngalento yokuthi uthi uzobhubha lesilwane esinjengenyoka, cause naso sisiconsider njengey'lwane ezama-reptiles. If ever uphupha inyoka ephupheni lakho, sometimes inyoka isuke izokuvezela ngemfihlo kodwa ozogcina utholile ngayo. And kwesinye isikhathi inyoka, futhi ngake ngakhuluma before ukuthi ilo inyoka isuke izokukhombisa ngesitha esi-harmful kuwena, but if vele ephupheni lakho isuke leso sitha uzogcina utholile ngaso. Khona enye i-situation whereby uthi uzophupha inyoka uyibona ingena emzini mhlampe, noma uyibona ingena kini, noma uyiphupha uyibona nje ingena egcekeni. If ever uzophupha inyoka uyibona ingena egcekeni, noma uyiphupha uyibona ingena emzini ohlala kuwona, lelo phupho lelo, if khona le enye meaning, if ever uthi abantu abadala ningabafaki lo muzi onihlala kuwona, linayo leyo ncazelo. But if ever senibafakile abantu abadala and niyazi ukuthi bakhona, leli phupho lisho ukuthi kunesitha esicashile especially, ekuyisitha esi-relative nawe, noma kuyisitha esiwumuntu ohlobene naye, ongaba umuntu othothi uthatha izinto zasekhaya ey'balulekile, iy'ngxoxo noma ama-plans asekhaya, awadlulisele kubantu abangazwani nani ekhaya, noma adlulise nje izinto zakini ey'balulekile, uthothi ulokhu uhambe ey'xoxa emzini yabantu. If ever nje uphupha inyoka uyibona ingena egcekeni, noma uyibona ingena emzini, kusho ukuthi wena noma kini ninesitha esicashile especially esi-relative, futhi leso sitha isikhathi esiningi jwayele uba umuntu womngani noma umuntu osondelene naye kakhulu. And lowo muntu uzokhosta ukuthi ama-goals eni kini ningawa-achieve, noma wena ama-goals akho ungawa-achieve. And then khona enye i-situation whereby uthi uzophupha inyoka uyayibona kakuluma. Uphupha inyoka uyibona ikuluma, it refers to a harmful enemy. Leso sitha osunaso empilweni sokukhombisa ukuthi njengoba inyoka nje ikuluma noma ikushaya, isitha sakho leso siyakugadla. But here I'm talking about symbolic dreams, ukuthi if ever uyibona lama-objects noma lezi iy'lwane kusho ukuthini. Meaning yakhona usungayithatha from la, uqhube ngokuthi bekwenzakalani ephupheni lakho. Khona enye i-situation whereby uthi uzophupha ufudu noma i-turtle. If ever uphupha ufudu noma uphupha i-turtle, ufudu ephupheni lakho limele umuntu oyi-hard worker. Kwesinye isikhathi if ever likhuluma nawe iphupho lakho lisho ukuthi you are a hard worker, but if ever uhlela azikho izinto ozenzayo, it tells you that you have a potential to become great in life. Sukuma wenza izinto nje zenzeke, uthi things slow and focus on your dreams, you'll become successful. And leli phupho lo fudu kwesinye isikhathi lilo suke likutshela you can become a scholar. Iskola umuntu othothi ufundisa abantu ngenkolo noma ngezinto ezi-spiritual. If uphupha ufudu nje, sometimes it tells you that you are a scholar, noma one day you'll become a scholar. You have that potential or capability yokufundisa abantu ngezinto ezi-spiritual, noma ngokuguide abantu about izinto nje zesintu, noma ngokuguide abantu about religion noma empilweni nje. Bese kuba enye i-situation whereby uthi uzophupha ubona i-crocodile. Uphupha ubona i-crocodile, it refers to a silly enemy of which you will find out about. Uphupha nje ubona i-crocodile noma uxamu noma i-alligator, kusho ukuthi kunesitha esiyisilima okuzokwenza ukuthi ngobulima baso, noma uthothi kuzoba umuntu nje uthothi uzofike enze izinto ezimbi kuwena, noma ekukhuluma kabi, uthole futhi esezophahluka kuwena ngokuthi ubehlangene nobani ethini ngawe. If ever uphupha i-crocodile, it refers to a silly enemy of which you will find out about. And then isilwane sokugcina engizosithinta
ilo igundane. If ever you dream of a mouse or uphupha igundane lona it refers to an evil woman. Yonke lento asuke yenza ephupheni lakho eyenza kuwena noma lento esuke yenzeka ngenkathi ubona igundane, it will reflect on you physically. So uphupha igundane it refers to a evil woman. So umuntu nje wesifazane ungaba umuntu ongithathi kuwena, noma umuntu okukhuluma kabi, noma umuntu ongemuhle kuwena. And then the last one ilento yokuphupha iscorpion. Iscorpion naso siyafana lamaphupho esengiwabalile, especially lawo ezithe. Iscorpion falls into ilo iphupho lelo lezithi. Scorpion lesi silwane nje, I'll relay a picture or overlay a picture. Scorpion lesi silwane lesi sihlala endaweni ewuqwadule lesi harmful. If ever now siphupha, it tells you that unesitha is harmful esondele eduze kwakho, and you have to be very careful about it. Igama lami ngu-Asanda, was here to share my point of view. These are symbolic dreams. Aqhubeka kule video engangiyenzile about how you can interpret your own dreams. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.